kunento abantu abangayinaki ukuthi uJanuary kuba ubangakhona uFebruary uzoba nje. Hayi zonke inyanga zayingafuna ukungena kule ndawo. Ileyo naleyo ithi bazokhala ngami ziphushana March bengafuna ukungena kodwa athi uJanuary ngizongena. Hayi benqabo February bethi yebo nginyanga yothando nginalo uthando kodwa ngithanda ukungena kule ndawo bonke abantu bazokhomba mina bonke abantu bazothi bahlushwa yimi kodwa wathi uJanuary ngizongena futhi ngizongena ngiphelele. Hawubuka umakhelwane wakho uthi ngizongena futhi ngizongena ngiphelele. Sebengenile uFebruary emva kwakho uJanuary bangena bangaphelela baphela ngo28 ngo29 batatazela kodwa wathi uJanuary ngizongena wathi futhi ngizophatha. Kulonyaka sifuna abantu abanjalo abathi ngizongena futhi ngizongena ngiphelele. Hayi sebebiziwe zonke inyanga iphushana bethi September hayi mina ngicole iminyanga amasiko athi uNovember hayi mina ngizoba inyanga nje uma ngilemumva noma ngingaba inyanga yalutho athi August mina ngicela uba inyanga yomama athi uJuly hayi mina ngcono ngizoba iThepen July wathi uJanuary ngizongena futhi ngizongena ngiphelele. Sifuna abantu abasha abanjalo kulonyaka. Onye ngibeke phela into mayibhulwa